Uma sila la kuseyilonyeni la ngapha kuseyilonyeni ngapha kusegomondo ngale intaba eniyibonayo leya igama layo isigwebo kodwa umbuzo wami ula. Oh, nalo nedamu ngapha ngemuva behind my knee, idamu leli. Igama ledamu ivuna Dam. Igama lebridge leli bathi ibridge laseyilonyeni. Umbuzo wami ulanga ngizawethu ukuthi libizwa kanjani ibridge ngebridge laseyilonyeni ekubeni liphakathi nendawo? Liphakathi nendawo, alikho ngapha, alikho futhi ngale, la okuhlukana khona umfula. Kodwa manje kuthiwa yibhriji laseYilonyeni. Ubizwa kanjani ukuthi ibhriji laseYilonyeni? Akusiwo umona lowo. Yingakho-ke ngathi abantu bangapha ngaphesheya izinto ayibahambeli kahle ngenxa yokuthi banomona nendalo kaNkulunkulu. Shuthi kahle kahle badlela indawo nayo le ngapha sebefuna ukuthi kube eyabo. Futhi asisena ndawo-ke thina, yonke into esinayo thina sizoyikhonzela ngakubo.